wedwa. Ngemphambi izandla ngibona ngathi ukuthi baqhamuka. Aha. Sambona ngakho ubingelelayo. Unjongo mnyobo shanguya phansi endaweni yasenkandla ekushisayo. Hello. Amelo. Amelo. Sakola zelashon. Awula zelashon. Odade wethu ngaqebi. Ayo! Sambona. Ngiyaphila kodwa. Odade wethu ngaqebi mama. Hayi ngamtshela mama. Hayi sona lo mama. Ngithanda kwakhumalo. Uyamazi uthembelise wena. Intombi ithanda ngafa. Isivile thiwa nawe uyashela. Sambona. Ngiyabingelela bafowethu. Unjongo lo phambi kwenu. Ihobosha kuya ngapha enkandla endaweni yasemshisa. Siyanithanda oluntu niyezwa. Ngiyabonga babhayini. Are you ready for it, Juba? Capelli, salva. Secondo, ma che passare? Sono buttato.
Aspetta, Santa ancora un secondo!